Intombazane ngawe ngamamanga Mangithothana laka yobine Ukuthanda wena kusuke ejuleni Ejuleni wenhliziyo yami Salanga Kwenze njani kulo? Dadewethu, yazi ngithenga email lapha ngavele ngakubheka ngathoko imali. Inhliziyo yami ivele yafudumala. Kahlahle bengizodlula umdali wami kodwa ke unembezo wami uyala uthi kahle kahle ngamdlula kanjani umuntu ozofusa umuzi wakithi. Angazi ngenze kanjani. Manje wena ushola ukuthi nje zonke intombi edlula la emfuleni zithokomalisa inhliziyo yakho noma kwenzeke kumina kuphela lokho? Ho. Uthembele ihlombe. Uthembele ihlombe. Umele bani? Ngiyaxolisa dadewethu ukuthatha ngaleyo ndlela. Gibela phe wami dadewethu. Iphutha lekumuntu kube yiphutha nje. Hayi, mina angikwazi lokho bhuti ukuthi intombi uthi uqala ukuyibona nje bese uyitshena ukuthi uyayithanda. Mhlawumbe ngangcono sixoxe ngelinye ilanga sacela ungeke ngiqhubeke nendlela. Ayishiyele mama. Hayi, kahle siphathele yini ngendlela la emfuleni. Abafana bakule ndawo sebavale bahlala emfuleni nje beqhamuka sebesibamba nje bezosishaya besitshela ukuthi bayasithanda. Hayi mina ngikhathele ubona mina hayi ngisenasikhathi abantu dlalanga musothi wendawo Zimathanda ningamthanda uJani wami Uma uliqala ngizeleni ucela ngo Cha. Eshe inkosi yakithi. Yaphela. Ngishona phela lesikhathi phila kahle. Ngwaphi wena? Oh. Kodwa nkabe yami uhamba ubuza wonke umuntu lapha ukuthi ungwaphi? Wetsizwe. Kwelike ngakho uthi ngikubone lapha Ume nenye ingane yala kaZulu la Yini kwenzakalani ngaleyo ngane yakini? Eyakusiya yakithi wetsizwe nathi sengathi uyadelela nje Oh. Ngitelela ngihlale Uthi wakho. ngwaphi Awungiphenduli Lalela wenkaba. Awuvela uhlala odabeni njengamanje nje ungichazela ukuthi ufunani emva kwalapho ukuze sizolungiselana indaba zami nawe. Ulungise nami into yini yini engizoyilungisa nawe mina Wenkaba kahlahle wona into oyilwelayo intombazana. Yebo le ntombazane kade ngishele ngineminyaka ngishele le ntombazane mina yazi Kanti kabe neminyaka ke ukusiza ukuthi uyifundise ukuthi akuyona yonke impi edinga amandla. Kokunye nje kudinga ingqondo kanye namlomo. Yazi into esingayilungisa le. Yeka nje umuntu wesifazane kube yena oyithathela inqumo kahle kahle lento asiyisebenze nje njengamadoda hayi indaba ukuthi wena ngicabanga kulo. Uphuma silwe. Iyahlala ebhathi ndoda Phela kwenkabe yami asenze kanjani? Mina nawe angithi sinothando lalentombi. ya ngiyayithanda le ntombazane futhi Nami ke siyafana nawe uyabona. Ake sivele siyiyekele lengane kube yiyona ithathela inqumo uyabona. Mhlawumbe kuyosisiza lokho. mina nawe etsizwa yakithi shuthi sisempini yothando Impi yothando ke ukuchaza kahle impela yazi ukubeka kahle impela. hayi ke yazwakala insizwa yakithi ake ngithi nje iyobonana mfowethu Hayi yophinda ibonane nkabe yawo. mazoke Malanga musothi wendawo Awusebele thembeli Owakabantu sibari yethu Thembelisi. Yebo. Awu wazwa kubiza kabuhlungu. uthembele ifiyenziswa yini udala into yenza Yiphi leyo? ngikushela iminyaka le uzoqoma abafana bangale ekwazitshe Manake ukungishela kwakho nokwehluleka kwakho akusho ukuthi kumele uthwese baqala abanye abantu. Wena bekumele ukhulume nami hayi ukuthi ungilandele. Kusho ukuthi uyangilandela wena. angikulandeli mina thembelihle Ubuka into engiyenzayo. uma thembelihle kodwa manje ngikubonile Lalela angifuni lokhu ukuhluleka kwakho ukuthwese mina. Uyangizothi ngithini? Wena ngabe ushela mina hayi ukuthi ungilandele. Mase ungilandela usho ukuthini? Khona ucela ngeke nginika lona. ngiyehluleka mina Uyehluleka. ngibiza ngesihluleki thembelihle Yebo uyehluleka. Ho, hlula amenye amadoda. Habe. Ukuthanda wena kusuke ejuleni Ejuleni wenhliziyo yami